kanjani la enkundleni iKaizer Chiefs amakhosi baphethe lapha ke Brandon Peterson, Munyane Miguel Afunika Frosla, Ngobo Mabuwe, Mtasingwa Vilakazi Eduba, abhaza lapha ke isithombe sikaNobusho iKaizer Chiefs. Bathi nje running shoot ukuze ngizokwazi ukutshela abantu ukuthi kibe ngikhona lapha ke Mawova Shezi Ejiane Mabaso, Cele Makwele Zwane Dlamini Khumalo, Fanila Diona Villa Golden Arrows. Bathi nje running shoot aswenkile ke ngempela abantu lapha ke ijezi elimhlophe laseGqiza lapha ke center ezosuka lihlale lisusuye lapha ke iKaizer Chiefs. Sobona usobuka usobona usobuka usobona usobuka usobona usobuka usobona usobuka izodlala TV Swane ayisangane ke nenkundla Fanila crouch Fanila icona phasa ngemuva uCrouch thona lapha ku PK Khumalo phakathi eboxini. Hey, sebenza lapha ku Ntshebe Brandon Peterson Otiam Zuma lapha ku PK Otiam akubheka lapha ke Mukele PK phila neKhumalo ekude Ntshebe bakuthanda ke lokho abalandeli beKaizer Chiefs okwenziwa lapha ke Brandon Peterson. Iqembu neqembu ke elizayo bavele bathi nje ukhuthu selilungile madoda izolithola kahle iphasa Mtasingwa khipha lapha ke iphasa Mabuwe uzabe kude awuthiyazama lebo hamba Mabuwe awuvula isport vula indlela ke saka sport ngiyangena akupheka nje kashela ngako Shunekani wakhipha lapha ke iphasa uMtase umbonile lebo hamba Mabuwe ukuthi akekho ke 18 uthi yamzama lapha ke Edward Mawova naselihamba ke liphumela ngaphandle ibhola lakhe yena ke shipo suka la ku Kaizer Chiefs yena ke uCedric Kaze nathi ibhola leKaizer Chiefs Ngobo phakathi eboxini Buti Ngobo phezulu kwebhali ayibhola nayo akupheka nje kashela ngako Shunekani Buti Luke Bartman elibuyise kamnandi leli bhola ngoba likhipha phezulu kwebhali yena ke uCandy Shopper awubakhalu lapha ke lamont Golden Arrows phela lapha ke uCele ehlamba icele lapha ke uCele the Black Diamond Aswane PK Khumalo Ntshebe Brandon Peterson udlala lapha ke isave kaNobusho akupheka nje kashela ngako Shunekani efikile lapha ke PK Khumalo uyena loliswa yena ke Brandon Peterson Luke Bartman sipela lapha ke Bartman ufuna lapha ke Ngobo ke manje qeda ngendoda Ngobo futhi Candy Shopper ikomnibuta Buti Maybuti phakathi eboxini Buti ubazwisa nje amaswidi amnandi napha kabalandeli bathi ke nansi ke into esifunayo ke madoda nathi dlwa ke ibhola uyelapha ke wandile Juba AK47 awuthula mntana lakhe khona ivorovoro phakathi eboxini Ngobo sinda ngokulambisa iGolden Arrows isinda ngokulambisa Golden Arrows elinqa isivele ithuba leKaizer Chiefs AK47 wandile Juba ubona iCandy Shopper ithi yahlabi yahle iCandy Shopper asebeyivimba nje kalu emuvukela phaki Ayanda Giane Shezi PK Philan Khumalo eveza mnangula phaka uShezi engathi kontezayo Shezi ebheke icross Brandon Peterson uShezi uthi lutho angilapho ulibeka phakathi uShezi anticipate icross phansi kaNobusho nobushakana phansi khona ihlalele ihambelo Philan Khumalo ebebheke icross Brandon Peterson kanti ushiyeke isikhalo esikhulu emva kwakhe wasebabhoqoza uSiboqozi yena ke uShezi yadla
Levi wadlala umtshina satellite atsho vele siyabezibhadile khulekani isiboqozi ishezi yena ke uvilakazi engaphakela inkundla Lebohang Mabue ufuna ukushaya kude Mabue sebenza lapha ke Mawofa uyavimba Mawofa buya nalolizwa Mawofa awuvula indlela ngezange Sporong yangena Lebohang Mabue etedelile yena ke uMabue sebenza lapha ke Mawofa nathi phela ke manje le Kaizer Chiefs the Aviator langa lihle Mabue ilo emzame njalo Lebohang Mabue ilo emzame njalo Mawofa Lebohang Mabue umzama ke ephindelela ilo ale njalo nje lapha ke Mawofa uthi nje kwagona Shabalala Petskwepani khona lakhe uShabalala Petskwepani Duduzi Shabalala imzuzu ke emine yokugcina ngaphambi kokuthi ke microwave ukuthi ke nilifudumeze liyashisa vele uyayiva ke uba njani MTN 8 ukho baba zikokonda zobipha wemalume shutha nabo makhelwa wemalume shutha